In the bankular. Sibingelele. Konluma umabani? Ngumama uMbatha. Oh Mambatha. Oh ayikezwakala cha ngoba sike sikhumbuzeni senkosi uThingo. Awusilandise siyezwa uthinta indaba enkulu la. Kwenzakalani ma? Uzubi Nazaretha nje yini le yakudonsa busonta ke. Sekuyi stage sakho sungaxoxa nje. Kuvuka umoya mawuvuka mina ngizothula nje kuze kuyofika leso sikhathi le. Awu Nkosi yami mina ngangena la ebuhleni bamaNazarethi kunzima engeke ngithi uma ngicabanga ngibheka ngibone ukuthi kusho ukuthi omkhulu nokhokho abangibambele umhlangano bengibona ngilahlekile ngenxa ukuthi ngangisindisiwe ngibethuka ngibabiza ngamadimoni bathuma ingane yentombazana ukuthi ayikingicele ngiye ethempelini labo ngoba ngangixakekile inkinga ezangivelela ngagulelwa inkosazana yami athi uma igula lenkosazana imane iwa icime ithule ithi cwaka izithathe ihanjiswe ebhedlela ifike isinde kuthiwe wehlelwa ushukela ngapha adumba amadolo abengaka kufuneka ayohlinzwa akhishwe lolu olugcile emadolweni athi uma ngabe seliphelile ukuphela kwenyanga uyabuya ukucima kwakhe avela athule abe kuyikhoma wayesephila ngodokotela wathi ke ukuze uqhubeke indaba yaba sesiswini kwathiwa sekukhona isigaxo sesiswini lapho sefuneka ukuthi ayohlinzwa wahlinzwa ke mayehlinziwe bangibiza udokotela wathumela umetron sengizomkhipha esibhedlela ukuthi ake uphumelelile ukuhlinzwa kwakhe kodwa okufanele bangazi sekhona ukuthi ngeke aphinde abathole abantwana laba namhlanje anabantwana ababili khona umntwana oyinkosazana khona umntwana oyinkosana wenza ugrade 12 lo uyinkosazana ngeke ngakhohlwa ukuthi izinto ziningi lezinto engabaphiwa uShembe abavela kuShembe wayibalisa imihla namalanga ethi mina ngisoze ngiphinde ngane akho umuntu oyothatha umuntu ongazali noma ngahamba kulomhlaba angiyubizwa ngagama ukuthi nanga umntaka kusisi uShembe uNkulunkulu wangithumelela intombazane yathi angeke ngiye ethempelini uma ngifika ethempelini ngafika lapha kwathi mase kunikelo ngafika nganikela nami ngayibika inkinga yami. Inkinga yakho nje kwakuyini mama? Inkinga yami kwakugulelwa kwalomntwana ahlinzwe ajike lapho bese eyalahleka. Oh, shuthi wafike wagula wase wahlinzwa. Esehlinziwe kulahleka kwenza. Enensuku ezintathu ehlinziwe walahleka. Sagijima namaphoyisa izinyanga kwaku 1999. Ufika umntwana uyabuya esibhedlela ngithi kade ehlinzisa ukuthi unoshukela abancane kanje lento kade manje uvela bese vela isigaxa ndawo avela isigaxa yebo so mayesehlinziwe kusebuyele ekhaya mesebuyelile ekhaya kwenzakalani ngokulahleka kwenzakalani ezelahlekayo mayefikile ephuma ekhaya esibhedlela wafika ekhaya bathi kufanele ukuthi ayobhala ama-test etshelwa abangani bakhe wathi bathi esikoleni sekubhalwa ama-test uzoluzwa ke uzokwazi noma uzophasa ngoba uzowabhala ama-test uyagula ngaqhasha imoto ukuthi imthathe njalo ekuseni kwathi kuwusuku lwesithathu nale operation ebuyile esibhedlela suku lwesithathu wavuka ekuseni banendlu yabo abagezela kuyo bagqoke ngamhambisela amanzi ngamshiya kanjalo ngiyaqambe ngiyabuya amanzi awodwa uyabona khona ukuthi ugezile kodwa nansi i-uniform pheko mbhede awu kwaba ukulahleka kwakheke lokho waphela emehlweni ngahamba ngawutshela umndeni sabuya sazokhulumisana sabiza abangani bathi azange nje baze bambona okushuthi walahleka ekade ezoya esikoleni nabo ngabusambona walahleka kade ezoya esikoleni kangangokuba abangani bakhe abanye babe udlula bambuze webusiwe ithi mina yakekho kanti akekho kini ngitshela ukuthi ubangani bakhe mhlawumbe hayi sekuphelile ke ukulahleka kwakhe kwalahleka kanjalo so khona imizamo umama ayenza mhlambe ukuthi afune umntwana emva kokuba selahlekile ke wenze njani nje selahlekile umntwana lapho
Sikayoripota sesibonisane nomndeni ukuthi isifuna ukuripotwa phela lento lo muntu ulahleke egula akakwazi kangahamba izinsuku ezingaka wayehambe khokho bengakwazi nokuhamba kahle esanemthunga sesibhedlela esenemthunga iqhuma namathumba shuthi ayisa fresh futhi ingatreatekile kahle kusho ukuthi uma eqhamuka lamathumba bonakalisa ukuthi lo muntu weli i-operation ngosuku lwesithathu ebuya esibhedlela wabuya phela emehlweni nalawo mathumba lo operation enamathumba ulahleka nje usayinkinga usafuna nokumnyisa esibhedlela wena usafuna nokuthi iyoqaqwa lento uzombona uzomthola manje so uselahlekile uye emaphoyiseni yokwenzakalani amaphoyisa azabuza lapho esasuka khona ukuthi mhlambe wahamba nabangani sihamba akukho lapho esingafunanga khona azathi axola nawo athi mama sesihudula inyawo sesizolindela wena ukuthi utholani sozwa ngawo ngoba thina nawe ubonile sesifunile sihlulekile wakulahla nohulumeni wakulahla amaphoyisa wasala womuntu oyedwa ngisho yedwa kwakuyimi engangehla ngenyuka umndeni wabuya manje wathi asambe manje siyobhula ngoba lensindiso yakho hayi sis iyathandaza ngizila ukudla ngiyathandazwa kuzila ukudla ensindisweni namanje insindiso yona ngiyayibonga ngoba iyangigcina ngaba umntwana nje uphila ngaleso sikhathi insindiso wathe kwakuyinye into iyimbi ensindisweni kwakukulahla abadala sibabiza amadimoni kugcina ngokwenzakalani uyamthola yena umntwana kuphela inyanga ey'ngaki noma iy'nsuku ey'ngaki ungamtholi kwaphela u6 months wafonyaka wonke 7 months ngamthola ngo7 months ucela usichazele ukuthi kwenzakalani uzumthola October ngahamba ngaya layelwa intombazana mazi uShembe asambe siye ethempelini kuyonikela nakhona ngoba seziningi indawo osuyihambile awusizakala sahamba ke fika ngabika kumshumayeli uNzimande ukuthi ngilahlekelwe umntwana walahleke egula ngayichaza yonke indlela yokugula kwakhe manje sengilahlekelwa namathemba ukuthi ngabe usaphila ngoba bathi uma engaka ahlala isikhathi eside engalethwa ngesibhedlela uzohamba bahlala nami phansi odokotela bangiluleka kanjalo kungasinhloso yami ke le ukuthi avela nyamalale kungabe ngisabuse esibhedlela azokucoshana manje uselahlekile akasayi esibhedlela usuya kumshumayeli unzima awusuyile ey'nyangeni ngoba babethambe ey'nyangeni ngase ngiye nasesibukweni khona wangilayela isibuko esasiseThekwini bethi uzofika umbone uma ngabe wabanjwa umuntu uzombona umuntu embamba wafika kwenzakalani wambona khona noma safike sadressa phela kuthiwa uma ngabe ngasaba namanje ukungena ngedwa wathi uma ngabe khona engihamba nabo ngizobakhokhela umuntu ngabakhokhela sangena esibukweni safica angazi noma uyalazi i-blackboard sasifunde kuphela ne-blackboard thina ngesikhathi saqala kwakuyinto nje njalo eyibhodi elinjalo saphuziswa khona kuthiwa nibheke lapha ninganyakazi ungabheki emaceleni ubheke lapho uzumbona ngabheka akuvelanga ngisho impukade saphuma so manje uzothi-ke lo ntombazane ngoba mama usuhambe iy'ndawo ezinde lapho uzokhipha uphathe nje isihlanu uye ethempelini uyonike ubike kuShembe inkinga yakho ngaphatha isihlanu afike nganikela ngesikhathi sokunikelwa ngakhipha isihlanu wathi ubaba uNzimande le nkulumo yakho lesi sicelo sakho nombiko wakho ungaphezu kwami ngeke ngikwazi ukukusiza idinga ubaba ungaba nayo yini imali ngoba sizohamba ubaba useJudiya ubaba useJudiya uye kuye ngathi yebo ngazama ngafaka-ke nami imali kuleyo khumbi eyayisifuniwe sahamba-ke nama-Nazareth amanye nabantu nje nababefisa ukuyobika kuShembe masifika lapha sehle ekhumbini wathi ubaba uNzimande emaphoyiseni kaShembe amaphoyisa kaShembe ngihamba nomama onenkinga enkulu edinga ubaba ngakho-ke bengicela ukuthi ngoba sekuyisikhathi sokunikela sebebaningi kangaka abantu engathi ngingathola indlela yokuthi ngimse phambi kababa awaphendulanga lutho amaphoyisa ukuphendula kwawo avula indlela amakhiwa ayekhona lapho ukuthi sikwazi ukuhamba sesiyofika phambi kababa masifika kubaba safike saguqa eceleni kanje ubaba engapha kanje
kumdlala itafula elimhlophe la benikela abantu bebangisana laba bamakhiwo. Uthe nje kubaba wayephendula amehlo owabhekisa ngapha ngapha. Mayewabhekisa ngapha ngakithi kwakhuluma ubaba wathi sondelani abancedisana naye. Ubaba ufuna ukuzwa ukuthi nizothini. Awusasukuma ukuthi wabona unenkinga enkulu. Masifika lapha yafike ngaguqa phambi kwakhe ngaguqiswa phambi kwakhe. Baba ngizobika ngalahleka ingane intombazane eyenza ustatana naye yalahleka igula ihlinziwe inomkhulu umhlinzo ubola manje nawe esiswini. Kwavele kwavuka ekuseni ngamnika amanzi kuwumuntu ozobhala ama-test. Ngathi ngibuyela ngafica amanzi esewodwa akuphindanga ngamthola ngenyanga ethile kuze kube namhlanje sekuyinyanga eziyisithupha zonke. Angimazi noma usaphila yini lapha khona ngoba bengithi noma ngimse ebhedlela ngale nkinga yakho bathi uma ke wahlala isikhathi esidakeza ukuthi azokhushula ushukela wakhe ngoba wehla azabe kuyikoma uzogcina ehamba manje noma esashona ngizocela ukuthi aniveze. Hayi ke babethe abantu uShembe ubuya aphenduka inyoka abuya avuthe namehlo. Manje nami sengifuna ukubona ukuthi uzokwenze njani kuphi noma uzonyamalala ukuthi wavela nyamalala. Akazange nyamalala wathi inkosi impisi hamba olinde ekhaya umntana wakho ngeke iphele inyanga lenyanga kwaku-October seJudi. Ayiphelanga inyanga mntana ngahamba ngayolinda uma ngisalindile lapha kwathi nge-28 kwaku-1999 angikhohlwa kuze kuya namhlanje. Ntambama ngibuya edrobheni kade ngiyothenga ukudlanyana. Uma ngibuya ngifica abantu ekhaya bagcwele ijanidi ngiseza lapha ngalahla phansi ngalezo mpahlanyana lada kusho ukuthi njengoba yeshilo uShembe ngeke iphele inyanga umbiko usutholakele nami ngiseshonile. Ngoba ngaze ngikwazi busa lokho enhlizweni yami ukuthi awusufisa ukungcwaba noma ithambo lakhe. Ngiyakwangangjezisa kakhulu ngithi uNkulunkulu ngoba sasizile ukudla ensindisweni. Kakhulu sizile ukudla sithandaza ukuthi noma ngabe umntana mphose ngazayodliwa izinyoni zezulu. Ngingabe ngisamgcwaba ngoba ngangenzeni kangaka. Ngangibuza amacala ami ngoba bathi vuma izono zakho mama abazalwane. Usukela useboshukela mhlawumbe ingxaki yaqala la. Ngangithi uma ngisenkonzweni khona isikhathi sokuthi ngiyovunyiswa izono ukuthi sake salwa nabanye abantwana sasixabana kwathintini sasintshontsha ushukela kwathintini ngike ngihambe ukuthi ngengane ngivike elilandelayo ngiphinde ngiyovuma ezinye mhlawumbe kungenxa yezono zami ngona uNkulunkulu angazi ukuthi ngona. Ngicela ukuvuma konke lokho ukuthi ngakwenza ngiyacela akuthethelele umntana ngimthole noma engasekho. Abantu bayabangcwaba abantu babo bayalazi ithambo labo ukuthi balibekaphi. Mina wami umntwana ngilazi ithambo lakhe noma ladliwa izinja. Umthandazo wami lo ngizile ukudla ngisasebenzisa njengoba ke sengilayelwa ukuthi kahambe nobaba uNzimande ngasiwa kuShembe ngafike ngayibika ke. Wathi uShembe izwi kaShembe lathi hamba uyohlala ekhaya ulinde umntwana uzobuya. INkosi kubusise. Ukunikeza ukuthinta ekhanda ukwenzani ukuze phela ube nethemba lokuthi hayi lento kuphele ngisho engathi sathi masisuka nje phambi kwakhe ngangisola ubaba uNzimande ukuthi baba uNzimande wafika ngithusa ukuthi ungiletha kumuntu ozongisiza. Lo muntu ohluleka ngisho ukuthi fire angazi kube ngishilo lapha ukuthi angithandazele phela. Akazange nje lethi inkosi ibusise. Uyakhuluma nje uyaxoxa siyaxoxa. Akangithandaza ngiphumba kubathandaza abakhulu abangala. Kodwa manje ufika ungitshela ukuthi nje angihambe ngiyohlala ngilinde ekhaya angangithandazeli. Ukhiphizi nje kuphela wazofaya wena. Glory to the Lord. Why to Jesus. Ngihamba ke ngayohlala ke ekhaya ngathi angehlisa umoya sengihambe kakhulu vele lapha ngizange ngikhiphe imali enkulu. Angisaselinda uNkulunkulu uyobona lokho ayenze. Wafika ke nge-28 wafika nge-28 uShembe sekhona eJudiya ku-October. Manje uma ufika ekhaya uvele edolobheni sekugcwele abantu-ke sekugcwele abantu kanti angazi ukuthi bafika labo mama baxhumeleka kanjani nomakhelwane laba bagcwele umndeni
uthe uqhela ukho eduzane bathi mama nampa abantu bafike nobusisiwe busisiwe waphuma ubusisiwe ekamela waphuma eziphilela esengasenayo lemthungo le ahambe nayo upholi uthini-ke uvelaphi masubuza yonke le nto uthi wangishiya mntana uthi kwafika umuntu esathi uyageza egezela ukhe esikoleni kuyobhala ama-test umkhulu wathi woza sambe siyele uthi ngaphuma ngathi hayi uthi ngingabe akagqokanga ngisho uniform wagqoka nje ahlanyana sasekhaya ekade egqokile uthi ngimlandele uthi uma selapho khamela hayi asambe kufuneka sifike kuleya ntaba uthi sihambe uthi lesi sikhathi ngihamba uthi sinqamula asihambe emgwaqeni uthi sinqamula nje entabeni uthi bekhona umuntu oqhamuka ngisahamba angibheke emuva uthi ngizwe ukuthi ayikhona iziqisizayo la emva kwami uthi afike lo muntu angidlule egijima uthi kwakubhuti nje adlule phambili uthi ndawo uzobulawa abantu phela manje ubani ke kanti uzongilayela futhi ukuthi uma efika lapha phambili kathi uyabona shona le asihambise uthi ngaze ngawa ngazi ukuthi kwenzekani ngayibona sengiwile emgwaqeni kanti kuza imoto le moto ngathi kwakwe yabazingela ibhakhi nje babantu bezingelele entabeni bamfica lo muntu uselele la ugcwele igazi phela manje sekuze kwaqhuma i-operation ngenxa yale long distance ayihambayo bamthatha babonta asimphuthumise esibhedlela othukela bamthatha bafika bamthi fu othukela bayihambela abantu othukela-ke bazama ukumnceda bamnyanga seqedile wathatha-ke ifayili ezovulela ifayili phela manje abhalelwa buze umuntu ubani uphuma kwenzekeni hawu songcono nto hayi cha sengingcono ubani-ke akazazi ukuthi kuvele ukuthi icwili akazazi thuba ingqondo sihambe ukuthi uphi akazi kwaze wagcina-ke manje odokotela sebemelaphile kuphelile bamdishaja uma bemdishaja uzoyaphi akazisho ukuthi akazazi negama uthi ngelinye ilanga kwafika udokotela omkhulu wamthatha ngesonto ngasathiwa ikhonza apha enkonzweni zabantu abasindisiwe odokotela ababelungu uthi hambe emxoxisa ukuthi abeyabuza ukuthi wena konje ubani kusho ukuthi wayezama indlela yokuthi athole ukuthi ubani wakuphi ukuze bakwazi ukumsiza athole ikhaya lakho lutho ukuthi kuvele kuthuleke ukuthi cwaka waze watholwa-ke yilo ntombazane waba umngani wakhe esibhedlela wayegula wamxhumanisa uma wakhe ezobona lo mngani wakhe lo ntombazane wathi ngicela ngoba ngibuzile ukuthi angathanda yini ukuthi ayohlala ekhaya okungcono ngoba usadishaja wathi ngicela ukuthi uhambe naye njengoba uzongibona uyombeka ekhaya nje ukuthi uma ngiphuma nami ngazi ukuthi senginomngani wami engamthola esibhedlela wavuma wahamba bakhuluma nonesi bavuma bathi impela sisizeni ngoba usahlala lo muntu asazi ukuthi sekuyingane esibhedlela uphipha abantu ugeza abantu abangakwazi ukuyigeza wenza yonke into le bavuma babhalisa phansi leyo yonke into wamthatha-ke lo mama walo ntombazane wahamba uma efika lapha kanti mina ngiye bani enkosini October ngihobeka lenkinga kuzothi ngeviki elizayo kwaba yiviki elilandelayo uthi wavuka ekuseni sezikhumba ukuthi ubusisile wakwambala ekufale washback ngakho-ke ngiyafuneka futhi babhizi kaboma bayangifuna ngizonqamula kwaba nemali angina ngizonqamula nje la entabeni ukuthi uma ngiyoshona ngalo ufike ekhaya basukuma-ke labo mama lo mama owayehleli kuwo sebemethe igama bathi uhlala nathi Nkosi yethu manje ubike eJudiya wena Shembe ngilahlekela ingane kanje yena sekubuya ingqondo ukuthi kahle kahle mina ngubani Shembe khipha isibusiso nje ethi kuseni sekhumbula ukuthi awubusiwe ngokwambatha 8 uNyazi ekhaya uma uthi ngaqalaza ukuthi angifuna ngapi hamba ngapha ekufale kungapha suka so manje-ke kusho ukuthi-ke baze bafika nje kwakho kufika bani-ke kwakho-ke kufika nobani kwakho umntwana ufika nomama lo owamphiwa esibhedlela umama wentombazane la esewumngani wayo esibhedlela sebefika nje sebeyaphelezela useya-ke emakomidini eyobika ukuthi ngangumntwana ngizoboshwa lo mntwana ngimthathe esibhedlela umuntu onganangana akayithatheli nangumntwana ngoba akazazi ukuthi wafika ngamthatha-ke mina manje nangumntwana ukuthi seyazazi seyahamba ngenze njalo kwahlangana umhlangano wakhuluma kwathiwa akuhlanganiswa imali kutholakala omunye umama ozohamba nalo mama ahlala
kuze kube nobufakazi. Amakomiti omphakathi wangalapha. Wamphakathi Oh. wakwaXimba kwalowo mama eGreytown. Ave. Manje sebefika sebebabili umama nomunye umama ophelezele nendodakazi. Nendodakazi. Okwahlanganisa kumphakathi imali banikwa bagibela-ke. Bashona ekhaya. Athi uzosho ukuthi sithatha amatekisi ayaphi ukuze siyofika e-85, sithatha amatekisi ayothukela into basuke eGreytown manje kwalo mama suke eGreytown bayothukela bayophomoroyi 85 ikhaya ke lelo indawo yasekhaya le emakhaya bahamba basuka Usufika nje ekhaya sekukhona indodakazi le ndodakazi kuthiwa ngeyisaphindi bathola abantwana ngithi hele esibhedlela lokho kwasho isibhedlela kade ngimdisha seledisha nje kwathiwa wazi-ke mama kwabizwa umetro wathi mama ngithunywe udokotela ukuthi ngikutshele ukuthi njengoba kade nale operation bekunesigaxa ebesimilele angazi ezizalweni esizalweni ey'ntweni amaphathi okuzala bawusikhiphile lesi sigaxa basikhipha kanye nalowo phathi ezodala ukuthi angaphinde athola abantwana. Kodwa uShembe uthe hamba uyolinda ekhaya inkosi ikubusise. Sekubuya umuntu osezokwazi ukuthola nabantwana manje osephilile. Ngize niyibone izimangaliso zikaNkulunkulu. Njengoba ngisho ukuthi entshumayelweni zami ukuthi inde kakhulu lento ngiyangibe ngicabangele nabanye amaNazaretha afisa ukukhuluma ngoShembe. Ngiye ngakhohlwa ukuchaza ukuthi emveni kwalokho uNkulunkulu wambusisa ngabantwana. Wenza ugrade 12 manje lo oqala intombazana. Inkosana leyenza uStandard 4. Ave. Ungilaleleke mntanami into eyenzayo inkosana. Manje kukude ngabe ngeke ngifike naye. Uvula ifoni. Abuka amaNazaretha. Esini. Into ayisinayo ngazi noma khona yini amakhosana legenge engangayi. Afika kuyena. Akwazi hayi mntaka baba ngiyafisa manje kuhlupha ngoba imali. Ukuthi ke ngimthathe ke ngize na. Nizoke ningibonise nje. Uvula ifoni ayibekela. Hayi uma kuseze wamthengela umqele. Hayi indaba enkosi yabonga kakhulu baba. Ake ngiyodlala Babona manje sekonakele siyabona. In the banking world,